Ey'nsukwini ezimbalwa ngikhande nasi isiginci kodwa intambo angiyifakanga, ngithe ngiyifake phambi kwenu. So ngathi ukuqala la kuzohlala khona iy'ntambo nakho yabe sengikalile vele. Ngathi ukudrila la bengizofaka khona iy'pikiri. Ngithathe nazi yayipikiri-ke ngase ngiyigoba ngenza i-hook. Okay, long story short, nazi yabe sengiyikhathile. Ngokukhulu ukuphuthuma ngabe sengiyifaka kule mbobo engiyidrile kuzo. Khululekani sizokhala maduze, sengenzela nalaba abangayi-afford iginci kodwa bafuna ukucula. Bese kuyisikhathi sokuthi ngifake iy'ntambo. Ngokukhulu ukuphuthuma ngiyifake nayo iy'ntambo. Iy'ntambo engiyisebenzisile-ke ngisebenzise zebhayisikili. Eyi madoda, uyakwazi phela ukungi-afford, usebenzisa noma yini ukuze ufeze iphupho. Nasiya sengisiqedile. Uyazi-ke nawo ngukwenza mina, akukho okungihlulayo. Share i-like, asibonane evidweni elandelayo.